Ya bafowethu, sanibona njani naphela? Cha wengane zakwethu ngithi mina ake sikhulumeni. Yebo, yabo. Ungixawula. Ngithi mina ake sikhulumeni akonakele kakhulu. Yikho nje ukuthi kumele sikhulume. Ungayinaki iy'nwele zami vele umama umhlophe. Zala intombi emhlophe phela mina. Ngifuna sikhulume mina ngendaba ezithinta umuntu ephila ehamba emhlabeni. Kunalabantu laba abasihlukumeza kakhulu, basiphula umoya njalo, okuthiwa izihlobo. Eyi, singenze njani ukuze ey'hlotsheni lapha ke kube nokuthula ey'hlotsheni? Uma ngithatha ukubheka ngiyabona ukuthi sihlupheka nje yizandla zabo laba esibathandayo esithembele kubo, esiphuma sendelinye nabo bajika babe abathakathi, abanye babe nomona, abanye basihlukumeze ngendlela abasihlukumeza ngayo, amanga nani nani. Uyabona, singenze njani ukuze siphume kule nxusunxusu? Iyodwa indlela yokuphuma. Uyabona, uma kuwukuthi umfowenu uyakona and manje uyabona ukuthi akukhulumeki naye, uma uzama ukukhuluma naye akakulaleli, ngakuhle ukuthi usuke eduze naye mshiye, uzokukhumbula elinye ilanga, ngoba umuntu uphiwe indlela ezimbili zokuzwa. Umuntu uzwa ngendlebe, mengezwanga ngendlebe uzwa ngokuwa man. Uma kuwukuthi umfowenu akafuni ukulalela, myeka ashayise, uzothi mase ushayisile awele phansi avuke eze kuwe ezosho ukuthi bebras, bengisakhula mina, sengimdala mina. Yabona umfana umeza kimi ethi bhuti, bekade ngifuna ukuthi mina nawe silwe. Ngivele ngithi cha bhuti omdala, mina ngiyazehlisa ngithi bhuti omdala ngiyaxolisa, ayibe ncane. Ngokwenza lokho uzomfundisa isifundo okungakuba uzothi mayihamba akubone ukuthi kubaluleka kanjani ukwazi umuntu omdala. Uyayizwa leyo nto? Makuthi ubhuti futhi nakhona omdala ungikhulumela amasimba, angimtshela ukuthi bhuti ungikhulumela amasimba, ngiyathula, awakhuluma amasimba bese ngiyabonga. Uzokubona ukuthi kubaluleke kanjani ukuba nomfowabo omncane omlalelayo, abambisene futhi naye. Uyabona, ngempela ngempela bafowethu, akusizi ukulwa nomuntu omndeni. Umuntu wefemile akusizi ukulwa naye, ngoba kuyefana ngeke uzulwini icala kuNkulunkulu umnini mandla wonke, umveza unqangi, nasebantwini abadala abangasekho. Ngoba masithatha ukubheka, senze i-research yesiZulu, i-research yesintu, idlozi laba abasontayo, abathi idlozi libi, idlozi lingcolile, abazi lutho. Mina umuntu osontayo uzongitshela ukuthi idlozi lingcolile, uyabheda, ngoba idlozi ukhokho. Igama ethi idlozi lisho ukuthi ukhokho. Yabo, into ekho right imimoya kaSathane, hhayi ukuthi idlozi. Idlozi elibi yilelo olukwatisile wena usemhlabeni, wamkwatisa umuntu wafa ebopha inhliziyo ngawe, wafa umuntu ningakhulumisani, uzonya esefila isekho indlela yokuxolisa, akukhulunyiswana ngale kwethu. Bulapho-ke ubungozi ingane zakwethu, uma kuwukuthi wena ufuna ukulwa nabakini besaphila. Ulwa kanjani nomuntu wakini? Umuntu wakini awumlwisi, uma ebheda myeke abhede, umshaye impilo kusasa, uzoza ezokhuluma nawe, axolise, azehlise, afunde ukuthi kunabantu ababalulekile. Yabona isikorobho uma kuwukuthi asikho la endlini usilahlile, uzobona ukuthi sibalulekile mase kuchitheka amanzi. Yayi izinto engizama ukuyisho.
engizama ukusho ukuthi ke mangabe kunomuntu ngakini ongakuthathi serious miyeke. Uyabona ngakithi kunabantu laba abangayile esikoleni abangalitholanga ithuba lokufunda, yibona abantu abathunywayo bese kuba nabantu laba okuthiwa izizwane, yabo labantu oqhamuka ezizweni beza la ekhaya bagcina sebephiwa indawo inkosi okanye isandla senduna. Ya, abathatheki serious labantu, kodwa mhla kuthiwa kunomngcwabo yibona behlisa ibhokisi ngerubhu kanje, ibona bamba ithuna, yibona abakugqibayo. So usho kanjani ukuthi i-transport yakho yokugcina ekuyisendlini yakho yokugcina ayilutho? Bafowethu mina ngifuna ukunitshela, yabona uma uhluphekile la emhlabeni awuthathwa serious and awuthenjwa. Umuntu ohluphekile igwili ma ibona umuntu ohlupheka azibonisele. Yabona mina ngihlala la eProtea, la eProtea lapha nginokubona njalo ngoLwesithathu sikhipha ama-dustbin la ngaphandle, silinde izisebenzi kamasipala ukuthi zize zosilekelela. Kunalaba bafowethu laba abayivala ubuso bedonsa iy'nqola namasaka amakhulu belayisha izinto abazidingayo besa scrap yard la kudayiswa khona lezo zinto. Abantu abaningi uma bebona la bantu labo balokhu amagede baze babiza iy'ngane bayivalele endlini. Kodwa lowo muntu i-dustbin igcwele ukudla okubolile akulahla everyday. Uhlulwa yini ukuthi njengoba unefriji ama-leftovers, I mean ukudla okusele ukuthatha ukubeke, bese kuthi-ke ngoLwesithathu ukuthathe ngisho hata ku-10 kg ukuthathe lokho kudla unikeze lowo muntu, uzobona uzokusaphi. Uma ukuthi akakufuni uzokulahla. You understand? Ngifuna ukunitshengisa ukuthi umuntu omnyama unenhliziyo embi kangakanani. Umuntu omnyama ebona omunye umuntu ohlupheka akamnaki, uyajabula because kuzovela yena ukuthi uphila kahle. Uyabona umlungu uma ukuthi uyeza la ezokwakha la, ufika umlungu uma ukuthi mina ngiphuwa, ufika umlungu la angakhele i-room mhlawumbe 1 room noma 2 room ukuze mina ngingabukelwa phansi. You understand? Yena bese akhe into yakhe-ke enkulu ngale la afuna ukwakha khona. Kodwa umuntu omnyama uyohlala ehhokeni la endlini ezinja, akakunaki, nihlala kwi-double story, akanankinga. Mehlaselwa inyoka ubiza wena la ngoba wena ubalulekile, ungafa noma inini kulungile. Yena umefa lezi imoto ama-Ferrari azosala nobani? Uyabona? So umuntu omnyama abafowethu kahle kahle bengamelanga be-rich because akwazi ukucabangela omunye umuntu. Uyayizwa leyo nto? Ake nizame ukuthi nibe nobuntu bafowethu. Le nto iqala emndenini. Charity begins at home. Nina naphuza kusiphi izibandi njengoba ningenabo ubuntu nje. Umuntu mehlupheka ilawo mzonda khona kakhulu. Hlezi ngizwa le nto yeni nithi hey abantu ababuyele kubo, kodwa ekugcineni niyasebenzisana na. Kufana nasemculweni kaMaskandi. Emculweni kaMaskandi uzwa umuntu ethi hayi mina angisebenzi nosibanibani, abantu bacwasane, umuntu wasenkandla umuntu wasenquthu, umuntu wasemsinga kwasha kwacima akamfuni umuntu wakubo, esho umuntu wakubo omnyama njengaye. Kodwa mase kuyiwe ey'tuto baye ey'tuto zabelungu, okuyibona abantu okumele ukuthi ngabe abafuna okugcina. Mabe ey'tuto abacula umaskandi baye ey'tuto zabelungu, umuntu agijima ayorekhoda le studio somlungu. Bekhona abantu abamnyama umculo wakhe uthathwe la eSouth Africa uyomasterishwa phesheya, abuye awine iy'ndondo la. Kodwa abantu bakwenye indawo akabafuni, kodwa abelungu uyabafuna. Oh, does this working asitiri lexi? Hayi asitiri bafowethu. Kumele ukuthi uma uwumuntu
hlonipha omunye umuntu. Ngiyanitshela njalo mina, ngiyanitshela mina nginikhohlise bafana bakithi, umuntu uyahlonishwa emadoda. Yabona uma uphila emhlabeni awumazi umuntu ozovuka ekusiza kusasa. Mina kunabantu abaningi ngisahlupheka ababengibukela phansi, namhlanje bacela umsebenzi left and right, bacela umsebenzi, bacela imali, bacela usizo. Hhayi, ngiyalula nje, anginankinga, kodwa hhayi ukuthi ngikhohliwe ukuthi babe ngenzani, ngisahlupheka. Abanye beze bengixoshe endlini, bazazi buhlungu angithi, ngoba yimina engigiya ngethambo manje. Kodwa leso sikhathi kwakubuhlungu kumina, zayikhala kumina, ngayibambishisa. Yazi bafowethu, kumnandi kanjani ukuhlupheka for a certain time. Uhlupheke maybe for 3 years ulala phandle bese uyabuya endlini. uNkulunkulu la kubusisa khona kubantu uthwele. That is why uze kuthiwa ukhuzani uthwele. Yes, uthwele vele. Unihlulwa yini ukuthwala ngoba uno-connection msuni wakho? uMthandeni uthwele. Yebo, akathwalanga wena ngithi. Thwele into ayithwele. Yebo phela nithwala nawe. Okay, makuwukhuzani ophumelele, makuwuMthandeni ophumelele, makuwuTiro ophumelele, kuthiwa uthwele. Makuwumlungu ophumelelayo kuthiwa hayi yasebenza, unemali. Hawu, kanti umuntu omnyama akumelanga abe rich. Hey, hayi bafowethu, mina niyangimangaza. Yabona abantu abamnyama bazokumangaza. uKhuzani uthwele. Okay bafowethu, uKhuzani ufike wacula ne, uKhuzani phela ufike, uKhuzani la emntwana eyirobot, uKhuzani eyirobot emumbi emumbi efana nobonga. Khuzani emumbi mane, uMthandeni naye evula amehlo ngathi isitofu, 2 plate, bebambi labantu. uNkulunkulu emuhle wangenela. Noma bathwele wena, mina ngibhelieve-ke mina kulezi zinto zokuthwala lezi zobhaka nokhehlelela, hayi imsunu yodwa leyo. Mina uthwalani? Imphefumulo yabantu, bakhala abantu when uku-rich, mbombo kanyoka. Uthwala amasimba. Mina ngikholelwa ekutheni indoda isebenze bafowethu, isebenze indoda, ibe nemali, yondle. uKhuzani, mina bafowethu ngiyalandela kakhulu maskandi. uKhuzani wathi eqeda ukugcotshwa uMtshengiseni emculweni, wathi uMtshengiseni ubeka 2 years, uKhuzani uzobe eseyindidana. uKhuzani wathi qala ukuphumelela wathatha 6,000 wayonikela esikoleni iy'ngane eziyintandane. Uyabona umuntu othi mephumelela akhumbule abanye abantu abahluphekile njengaye, leyo muntu uzoya kude. Ngifuna ukunitshela ukuthi uKhuzani imali uyithathaphi. uKhuzani umebona ukuthi kunomuntu ohluphekile, uyamthatha lowo muntu amsize. Angaze-ke ngimbone announce ukuthi hayi ngimsizile usibanibani, ngimsizile usibanibani. No, akaze ngimbone. Athatha imali uKhuzani, angisazi isiphi lesikole lesahamba khona, wanikela ngey'tulo esikoleni. Ngekuhlala ungaphumeleli. Yabona umuntu ohluphekile, umethe uNkulunkulu akubusise, ngiyabonga. Usuke bonga kwangempela, ngisho umnika ishumi. Ngabona umuntu esegoloza umnika ishumi, uyabheda lowo muntu. You understand? Zinhle uKhuzani izinto azenzela umphakathi wangakubo. Wabafakela ngisho nebhohole, lento yamanzi. oMthandeni, bona bephumelela nje ukuhlonipha abanye abantu, hlonipha abantu abadala. Ikhipheni i-content, khipheni udumo nani nani, ezinto esibuya sizenze, sihlekisa abantu, sifuna ne-attention nani nani, silande nje iqiniso. Uyabona la madoda aphumelele, ngikhuluma ngomuntu ophumelele okwangempela, hhayi laba abaklinyonini ebusuku la. Ngikhuluma abantu abaphumelele mina, abantu abathi bayalwa yebo, kodwa ekugcineni bayatshengisa ukuthi no, thina siphumelele thina. Ngiye ngikhale uma ngibona uKhuzani ngithi madoda, yazi ubuhlungu kanjani ukuthi uphumelele umzali engasekho, ngoba akawabonanga amandla akho, akabonanga ukusebenza kwakho, ukushiya uhlupheka nala khona manje asazi ukuthi ufila kanjani. You understand? So ungcono kuMthandeni ngoba owakho umzali ukhotheme manje, esevele esephumelele, uyidlile imali yakhe, imali yengane yakhe. Uyayibona lento leyo? So engikusho bafowethu ukuthi uma ufuna ukuphumelela,
Zama ukuthi uhloniphe abantu abadala, uhloniphe abafowenu, uhloniphe bonke abantu ophila nabo. Mina ngiyamzonda umuntu ozonda omunye umuntu. Mina akekho umuntu engimzondayo ngaphandle kaSikhenqa, umbombo wakhe owadla imali yami kuphela. Mina akekho umuntu engimzondayo bafowethu. Umuntu engimzondayo umuntu oyizonda yena. Futhi nje uma uzonda mina kufana nokuthi uzonda wena ngoba mina ngeke ngiyeke ukukhuluma ngawe. Angiphefumula umoya osephaketheni lakho mina. Ngiphefumula lo moya lo oxygen straight. Understand? So ukuncenga umuntu into engeke ngize ngiyenze. Mthandeni mfowamanqele uphila impilo yakhe, Khuzani uphila impilo yakhe. Labantu kuduma ukuthi abazwani. Bengezwani benjalo kodwa bakhile. Banayo imfuyo bayinvestile. Wena ubhizi uhlalela uFacebook imini nobusuku. Uyabethuka ukhuluma umathanda lapha. Awunalutho lale endlini enja abusek. Awusebenzi. Bona basemsebenzini. Bayasebenza. Mele siyibone impumelelo madoda. Phela manichoma nibe niveze nezindlu zangakini. Anisithuka lapha kwi-social media niveze phela ne-background. Uveze phela nekhaya. Sibone ukuthi yabo mina ngiyaxaya umuntu umethi iphunga lenjayeka lwamasimbo wenzayo. Wenza amavidiyo ini. Uyabona ngikhona? Ngifike ngawo lo msebenzi nangivukeli mina ngiphangele. Hayi angiye emsebenzini nangisebenza ngisebenza mina. Ngingenela mina kule industry njengamanje njengoba sengicula njengo-April ngiyakhe. Ngene kule industry mina ngingenalutho, lutho niyazi nami. Ngisashaya amavidiyo kune-curtains awone-fastela alifile alivala i-curtains. Ngilala phe wombhede madoda shembe. Ngisuka kude. So nginayo mina abantu abaningi mabe ngibona bathi wena uthwele. No. Geza ube muhle. Gqoke kahle noma athi ukudla kokho. Kodwa zama ukuthi lokho nakho ku-maintain phela kube right. Uzobona impilo zakho zizohamba kahle. Ngisho uyahlupheka. Udla imbuya ngothi. Yidle. You understand? Nalo adla i-chicken licken. Lo adla uvors, lo munye adla ini. Kodwa masisuza sonke kuyanuka. You understand? Uma uhlupheka qina. Ungazinikele otshwaleni, ungayinikele entweni ongeke ukwazi ukuyikhipha kuyona. Why? Because uNkulunkulu akekho umuntu omgcine ngephutha. Njengokubekiwe nje kusho ukuthi ngelinye ilanga nje obusuyinsimbi erastile. Izothathwa leyo nsimbi ifakwe otinasi kuye libe right bese bayipaint ibe yintsha. You understand? So ngiyamthanda umuntu ozamayo bafowethu. Zama impilo iyazanywa. Qhubeka uzame. Ngiyafisa ukuthi abantu bake babonele kumina. Mina abantu engibaziyo nabantu engiphila nabo ngazana nabantu abangama-billionaires, abantu abangama-millionaire, abantu ngazama-zillionaire noma ama-sirionaire abanemali. Uma nganitshengisa ukuthi ngizwana nobani mina ngeke nibhilive. Abantu engihlala nabo kudliwe nje kube mnandi. Kodwa bebengibiza kunjalo bezongibizela ukuthi kucace ukuthi bona baphumelele bangithume utshwala bo-1.5 uthi uhamba othenga utshwala bo-1.5. Afike umuntu la ezongithengela igrosa utshwala bo-1.5 kodwa ehlula ukungithengela igrosa yo-200. Ngiyophila ngotshwala mina manje sengiwuhlanya. Ngiyophila ngesavana manje. Uma ufubona umuntu omnyama ngempela ucabanga kwakhe ku-very small. Umuntu omnyama kancane ukukudakisa usuku lonke ulambile. Ahlule aspende 4,000 ukuphuza utshwala. Ahlule unikeza u-50 rand ukuthenga ishebo endlini. You understand? Uthi uma usuphumelele kusasa kuthi uthwele wena unamanga still qinisa uthwele unenyoka. Hawu. Hey. Wewe madoda. Kanjani? Yabo njengamanje kukhona umfo ohleze ngifonela iphunga lenjayeka lento. Uyasihlaza. Yazi ngithini? Ngithi ngipha umsebenzi mfowethu ozongiholela 5,000 per day. Ngizoyiyeka lento engiyenzayo. Yabo ofuna ngiyeke lento engiyenzayo mina amavidiyo nanani. Akalethe umsebenzi ozongikhokhela 5,000 ngosuku. Mina ngifolelwa abantu
abaphesheya kwey'lwandle bebonga umsebenzi wami. Futhi mina ngilandela abantu abadala. Hamba ubuka laphana kuLokhuzani ku-YouTube ngalenza TV ubuke audience engilandelayo ukuthi abantu abangakanani. From 24 kuya phezulu angilandela izingane zesikole mina ngiqedile phela ngifunda. Isikole nje ngisaya esikoleni. Ngafika mina la kumele ngifike khona ngayeka phela. So ngizolandela izingane zifunani kumina ngoba kube ziyafocusa lapha zifunde. So bafowethu, you must use this yeah, uzukwazi ukuthi uphile nawe kusasa uvuka unotho man. Ubhizi utophunga lenja bathwele uphunga awuthwali wani wena mhlathi kanyoko uhlula yini wena uyothwala nalento yenu yokuthwasa nonke le kumele iyeke. Abanye abayothatha amaphilisi manje khathele nini nifaba nihamba nitshapalaze nisenitshapalaze nithi niyothwasa niyehlanya nithwasani hambani nithatha amaphilisi nikuthwasa. Hawu nyanginyanyisa njalo nina nihlezi nje ninginyanyisa. Hayi bengithule sonke lesikhathi ngithi ngivuma nizoqonda ngiyabona ngiqonde ngcono ngivulela isibhaxo manje ngathi ngizobuyisa isigwebo sentambo phela manje ngoba niyanginyanyisa. Right, kunonke ingane kwethu eningilandelayo eningifollowayo ngiyabonga. uNkulunkulu anibusise ngila ngikhona nje ngenxa yenu. Isipho sempilo uNkulunkulu sangiphile. Angakubona ukuthi bafowethu ngizonitshela mase ngingasaphili kahle. So okwamanje bafowethu ngisacela ukuthi ni-subscribe laphana ku-YouTube. Yebo-ke bese niya lapha ku-Facebook nifike ni-like ni-followe. Phungalenja ngqo page lami. Phungalenja ngqo. Yeah, page lami lelo. Lokho okunye okuphungalenja wanderers hayi amabhunu engingawazi lawo. Mshuni yabonini abazenza mina. Yeah. So ngiyanithanda kakhulu bafowethu uNkulunkulu anibusise. Kodwa manje uma uthi uyahlupheka keep praying. Focusa entweni oyenzayo enisela kulokho oyikho khona. Uzuhlonipha abantu abadala ubone ukuthi uNkulunkulu uzokwenzelani. Ungahloniphi kuze kweqe manje abantu bakugibele ekhanda. Shaya ukubhedelayo kodwa abantu abadala bahloniphe. Umdala uyahlonishwa bafowethu. Angihlangene mina angijabhe izinto ezenza lapha. Ngiyabonga bafowethu ni-follow lapha, subscribe. Thank you very much. Ngiyandithanda kakhulu ne.